Look, I done thought relocating was the best to ever happen. Got away from fake niggas and I met more fake niggas. Sinothando. Angaphila nami. Akazi ngithini ukusha umlando lapho. Uthi ucela ufake esi class. Ngani. Yazi namhlanje umlando angikumboni esikoleni. Kazuku ngani. I'm sure futhi nje sure futhi ngizana isitudio lapha office. Ndaba lesa position de. And I wonder spell ithole kanjani ngoba lo muntu lo wenze man yazi mngani sekunokujoyelana kabi lesikoleni. Bheka lentwana leni ihamba necherry yami manje. Bona uzuthatha nefoni yakufaka inamba yazi lentwana lena. Yazi singene lentwana ngijoyela amasinga. Yabona manje ngiyathile ngifuna intombi yami mthanda. Njemla umtheni angifake copy. Akhona isession ye purpose join le wena. Kanjani ifoni ithathiwe? Asikho isiphupho sogesi kimi noma icalculate ujoin ngani. Yazi la kumlanda ujwayela kabi sibala. Ngizomlanda manje sekathumela into enjengokuthi sisentombini yami. Hayibulelani kangaka. Ngilela amalungelo wami nentombi yami la. It's not like ngiyahlukunyezwa nje. How is it like that? Ngiclass captain so kufanele acele kimi ukuthi ngimfake egroupini. Ngisho ngaba principal walesikole, kufanele acele permission yokukhuluma nawe kimi. Isikhwele. Ngitshela isikhwele. Manangi wena bakufaka kanjani egroupini mina iPhone? Angithi ngingqale. Wena kade ngakubona ukuthi ufuna ukuskema intombi yami. Futhi vaya lana. Uyenze njalo lesinothando. Wena sanu nongiboni ne. Kodwa yazi angithandi nje lephatha abanye abantwana. Ngicela yiphi? Uyayazi. Khona lesikhoma lethu sithathaphi. Ngoba isikhoma sakho sikudisha umlando. Lesikhoma sangikithi bamthengela sona ngebirthday yami. Yes, esami lesikhwama kahle samalume wami nomkhulu wami but then esami because isithenga ugogo wami. Isitoko sena senze ngcondo. Kodwa ke asambeni siklasini. No, basasithumile thina umlando la esitolo sothethile even yakhe. Asambona leklasini. This ain't a hopscotch, it's a drop top fighting niggas. Ndoda manje sihlangana kanjani eklasi ngoba thina sifunda kakhulu. Like easy my man, she still got them demos I did in the past. Still number one if it's then it's stuck. Came in the game, made it dish on me. Sakulong weekend. Ya mngane siyezokuthola nathi ukuphumula. Ya mngane. Yamanga ndoda ngakubona ne. Ya mngane. Yazikila no. Ayikazuya mina yilo. Mfethu, manje wena liyanda ngentombi ngiyenze nje. Phile ngoba ngilo ngodwa ngalo. Wala khodebe. Seje. Izinto Mahlaba ukhala manje mfethu. Imakhanga liyafundile phela wena ngayila la. La mafoni ngakudayisela wena we-2 300. Kodwa mina ngifuna i-1. Ayi-1 Mahlaba kukhonakala baba la mafoni ahamba wethu yikho. But ke mafoni i-1 ngakudayisela wena cheap price 800. Yo angibulala ma-out. Ngiphethe clipper la kimi. Mara ngizobuya nayo bese kuthi clipper. Hayi lalela yazi ishiye le nto be-deposit yabo because wathi ufika endlini bavele bathi uhambe uthenga information visit. Yo cabanga ngazi ugcina usungesana mali ke mfana ufike nokuthenga le combi crazy. Hayi thibele ngishiye le clipper le. Awuthi sibone siphuma kanjani futhi. Sebezi. Baba ngawani got you covered si clientele life mfethu njengento. Mara ngikanda kabantu labathendana ngaba. Lo muntu manje kanjani ushini lo. Izodlala wona impela lezoshayina. Yabona ke mngani. Uyabona. Maye senyanya. Angithi ndawo le kanti. Indoda leyo uthi kushuthi ngifika nayo ofisini angiyithulanga. Enema inkawu ukuthi ushasha ama-agents lawa sonke ukuthi asika into zethu uthi udishe asikayo. I done gave up on the thought of me, giving up. My head almost right on, so I had to pick it up. Been stressing about this verses, so these papers rip him up. My Lord will never give me more than I can take. This my first take. Fanele siyake le ndaba yamathendana. Fanele wena ngitholele intombi. Dali cash. Hayi futhi usesecash. Shemlando lesigama phone wethu bafethu. Sakhuluma la ndaba. Khuluma nani bafethu. Khuluma nathi. Yeah bafethu. Fanele bakuthaza ngibhema lapha ngishimi. Hayi. Yafana basina lawo. Fake. Asika. Ngiyakali mngana. Ngicabanga ukuthi ukuvele izinto mfethu. Ngabazani manje. Uzwile sinothandwa kanjani? Abantu utalele izinto kabi. Man mangangibona lo muntu ngiphethele izinto futhi kuyini mfethu. Nawe nalinto yakuncinto. Zobona ikasi ke mfethu. All I ever wanted was to flex.
my time gonna tempt on a relax. I told them gonna trap, told them we be best. For Tshabalala, I've been man, I'm flames.